Ameni, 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 ameni bathandekayo, ameni bangcwele, ameni sithandwa zezulu, ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Ngiyanibingelela, ngiyanibingelela, ngiyanibingelela ngokusithoba okukhulu, ngiyanibingelela egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. uJesu Kristu inkosi bazalwane. Kuyabekeka futhi bazalwane ukuthi hayi ake ngikhumbuze Nkosi yami ithandwa zezulu, ake ngikhumbuze bazalwane ukuthi uNkulunkulu wake wakhuluma ngelinye ilanga ngami, wakhuluma bazalwane ukuthi ake ngitshele izinyanga nogobela izinyanga nogobela nabaprofeti bamanga, ngibatshele bazalwane ukuthi uNkulunkulu uthi mabaphenduke, uthi mababuyele kuye. Amen bazalwane. Ngakusho-ke lokho bathandekayo. Zaphenduka-ke bazalwane, eziphendukile izinyanga, kodwa kubonakala kuhambeka kancane izinyanga, kubonakala engathi azimuzwa uNkulunkulu ukuthi uthini. Izinyanga nogobela nabaprofeti bamanga nezangoma kubonakala engazazathi abamlaleli uNkulunkulu, kubonakala engazazathi abamthobeli uNkulunkulu, ngoba phela washo wathi mabaphenduke babuyele kuye, bazovuma izono zabo ukuthi benzile okubi emhlabeni kaNkulunkulu. Ngoba ngempela phela bonile laba bantu, ma kukhulunywa ngabantu abayisoni, abayisitha, ngingasho njalo nje, ma kukhulunywa nje ngabantu abayisitha sikaNkulunkulu, kukhulunywa ngezangoma, kukhulunywa ngezinyanga, kukhulunywa ngogobela, kukhulunywa ngezinyanga, kukhulunywa ngogobela, kukhuluma ngezangoma, kukhulunywa ngabaprofeti bamanga. Makuthiwa nje kukhulunywa ngesitha sikaNkulunkulu. Manje-ke bazalwane, wakhuluma uNkulunkulu ukuthi uyabanika umzuzu wokuthi baphenduke, ngoba bangabantu bakhe, uyabathanda. Bangabantu bakhe, baphenduke babuyele kuye ukuthi baba sonile nkulunkulu mnikazi mandla wonke, besingazi sona. uNkulunkulu-ke mawuza kuye uthi wonile uyakuthethelela, akakubaleli nokuthi wenzeni, akakubaleli uNkulunkulu. Mane nje uNkulunkulu akuthethelele, akuhlanze, akuhlambulule ngegazi likaJesu Kristu waseNazaretha elaphala leGolgotha. Lihlanze ububi lelo gazi lelo, lihlanze izono lelo gazi lelo, likuhlanza ube mhlophe uthi qwa. Manje-ke bazalwane, usaphinda futhi uMoya oNgcwele usakhuluma, usanikhumbuza zinyanga ukuthi phendukani, phendukani. Umhlaba manje uyaphela, umhlaba uzogoqa, uJesu uzobuya, uzobuya uJesu azolanda abangcwele bakhe. Nobe nikuphi nina, nobe nikuphi nina eninika umzuzu wokuthi niphenduke, kodwa kuyabonakala ukuthi intamo zenu zilikhuni, kodwa kuyabonakala ukuthi inhliziyo zenu zifana nezikaFaro, ziqinile, anifuni ukuphenduka. Uthe-ke ake ngifunde nanti izwi kuGenesis 2, kuGenesis 1 verse 26. uNkulunkulu wathi masenze abantu ngomfanekiso wethu, basifunze babuse phezu kwezinhlanzi zolwandle nezinyoni zezulu nezinkomo nomhlaba wonke nezilwanyana zonke ezinwabuzelayo emhlabeni. uNkulunkulu wamdala umuntu ngomfanekiso wakhe, wamdala ngomfanekiso kaNkulunkulu, wabadala owesilisa nowesifazane. uNkulunkulu wababusisa. uNkulunkulu wathi kubo, zalanani nande nigcwalise umhlaba, niwunqobe, nibe phezu kwezinhlanzi zolwandle nezinyoni zezulu nezilwanyana ezinwabuzelayo emhlabeni. Ingakho-ke uNkulunkulu ethi phendukani nibuyele kuye, ngoba uNkulunkulu wamdala umuntu
wathi wenza umfanekiso wakhe, wamdala umuntu, wamnika yonke into esemhlabeni, wathi makabuse ngisho phezulu kwelwane, inkomo, wabala uNkulunkulu inhlanzi, izinyoni zezulu, wabala konke nje. Wabala uNkulunkulu ukuthi konke okula emhlabeni, ngisho imbuzi, ngisho inkomo, ngisho izinkukhu, lezi nina manje esenithathe nathi abantu mabaguqe kuzo, bacela usizo kuzo, nathi umuntu nina zinyanga, nina bogobela, nina zangoma, nina baprofeti bamanga, nathi umuntu akaguqe embuzini ayocela inhlanhla embuzini. Niyabona-ke ukuthi nilahle lapho naba isitha sikaNkulunkulu lapho ekubeni uNkulunkulu uthi imbuzi mayibuswe ngumuntu, kube umuntu obusa lembuzi, nina nayishintsha nathi akube imbuzi ebusa umuntu. Nithi abantu mabageze ngamagazi ey'mbuzi ukuze bathole inhlanhla. Nithi abantu mabanimbe ngemswane yezinkomo ukuze bathole inhlanhla. Nithi abantu uNkulunkulu uthi umuntu uyobusa ngisho ey'nyonini zezulu, iy'nyoni zezulu, iy'nkukhu. Nina ninquma iy'nkukhu, nithathe igazi ley'nkukhu emifuleni, nigeze abantu bakaNkulunkulu. uNkulunkulu abadalile wathi bawumfanekiso wakhe. Mhlambe beningazi ukuthi nixabene kuphi noNkulunkulu. Namhlanje ngiyanitshela-ke niyaxabana nje lapho maningavuma nje nithi Nkosi, thina besingazi ngempela ukuthi lezi zinto kanti kufanele ukuthi zilalele thina, hayi thina ukuthi silalele zona. Lezi zinto zidalile nje ukuthi siyihlabele thina, sidle, sibuse emhlabeni wakho, hayi ukuthi sicele usizo kuzo. Hayi nokuthi masishada sibike imishado yethu kuzo, kodwa ungabika umshado nje ongaka ubike embuzini. Hayi ukuthi masifa sihlatshelwe imbuzi kuthiwa iyona eyosikhulumela emazulwini, iyona eyosivulela amazulu. Abantu balungile badla izona abantu, balungile abantu badla izona abantu, benza imikhuba abantu, babulala abantu, bantshontsha abantu, bahleba abantu, babe nomona abantu, babe namanga abantu, baphinga abantu, bafebe ngendlela abathanda ngakhona abantu, ngoba nina nibatshela ukuthi hayi noma ungenza zonke lezi zono lezi, imbuzi ikhona iyohlatshwa, imbuzi iyokuvulela. Manje kuNkulunkulu uthi phendukani. Usashona namhlanje usanilindile, usaninika okomzuzwana. Usashona namhlanje usanilindile, usaninika okomzuzwana. Lithi wamdala umuntu, wamenza umfanekiso wakhe, wathi makabuse emhlabeni, abusizilwane. Nayishintsha nini indaba? Nathi hayi uNkulunkulu ngeke ukubone lokho, isilwane esizobusa umuntu. Thina zinyanga sithi nje isilwane, umuntu akaguqe ngamadolo omabili acela inhlanhla esilwaneni. Manje uNkulunkulu uthi phendukani lapho. Musani uyiqinisa inhliziyo yenu, isihogo sikhona. Musani uyiqinisa inhliziyo yenu, imfakabili phesheya kwethuni khona. Thambisani inhliziyo yenu, vumani. Nithi nje Nkosi Jesu sithethelele. Sesiyezwa namhlanje ukuthi kanti umuntu umkhulu kangaka, thina umuntu usimenza into ebuhlungu kangaka. Umuntu uyisidalwa sikaNkulunkulu, umfanekiso kaNkulunkulu. Kusho ukuthi mawuthanda ngamanye amagama ungathi umuntu unguNkulunkulu. Mawuthanda ngamanye amagama ungathi umuntu unguNkulunkulu. Nina manje nithatha umfanekiso kaNkulunkulu niyawuchatha. Nithatha umfanekiso kaNkulunkulu niyawuphalazisa. Nithatha umfanekiso kaNkulunkulu niyawugquma, niyawutshopa. Nithatha umfanekiso kaNkulunkulu niyawugcaba. Anazi ukuthi nicaba uNkulunkulu uqobo? Anazi ukuthi nichatha uNkulunkulu uqobo? Konke nikwenza kumuntu niyazi ukuthi nenza kuNkulunkulu uqobo? Ngoba ngisho umuntu ethatha ummese egwaza umuntu, ugwaza uNkulunkulu uqobo. Noma ethatha isibhamu edubula umuntu, udubula uNkulunkulu uqobo. Mhlambe beningazi, azini namhlanje ukuthi umuntu umfanekiso kaNkulunkulu. Umfanekiso kaNkulunkulu ngempela umuntu, ngoba umuntu mayefa nje elala phansi, kunomuntu la ngaphakathi kwakhe
inyama iyithempeli kodwa kunomuntu la ngaphakathi kwakhe. Lo muntu lona ungumlilo uyashisa. Ingakho umuntu mayesehambile emhlabeni baqale bamthinte eqala bathi hayi useyabanda. Ngoba lo muntu ongumlilo onguNkulunkulu phakathi komuntu usuke sehambile baze basha abantu bethi hayi akasekho usehambile besho kodwa nasi sidumbu silele la. Ngoba kunomuntu ongapha lo muntu ke uyeke lo oNkulunkulu ongafanele izinyanga nimthinte akathintwa nonile kuNkulunkulu ukuthi nithinta umuntu nimgcabe nimphalazise nimchathe nimenze yonke into lenimenza yona nimshunqise ngempepho nimibhemisa insizwa umuntu kaNkulunkulu amakhala bemnyama athi thu nimibhemisa nimukhothisa ulimi lube grey nimukhothisa nikhothisa uNkulunkulu ke namhlanje. Iqalekiso zonke zamagumba manomhlaba mani ngaphenduki zizoba phezulu. Ake nginikhulekele ake nginithandazele. Baba wethu namandla wonke iso wenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Baba moyingcwele nasi isizwe sakho nalo uluntu lwakho napha abantu bakho nazi inyanga ezange nomoya omubi waphezulu emkhathini zange nomoya omubi waphansi enhlizweni yolwandle imoya yobumnyama imoya yamandiki namandawo amadimoni amakhulu asemkhathini abizwa ngoBelzebuli angena kulaba abantu bakho uNkulunkulu wethu engcwele abenzisa okubi abenzisa kwamahlazo abenzisa ababongakuthandi balwa nawe uqobo Nkosi ngiyabakhulekela ngiyabathandazela ukuba Nkosi Jesu baphume kulamaketanga ababosho uSathane bengaboni bona ukuthi bayona kuwe bangaboni ukuthi bafaka umuno wabo esweni lakho Jehova bangaboni ukuthi balwa nawe uqobo Jehova ngiyabathandazela ngiyabakhulekela Nkosi Jesu ukuthi ngempela baba balalele ngamadlebe abo baphenduke beze kuwe Nkosi bazophakamisa izandla bethi sonile bethi bonile uNkulunkulu wethu engcwele uyobathethelela ngoba umuntu Nkosi Jesu wena awumbaleli baba awumbaleli izono zakhe awumbaleli ububi bakhe uNkulunkulu olungile uNkulunkulu onomusa uNkulunkulu wethu namandla ngiyaqalekisa Nkosi ngiqalekisa otikoloshe ababaphethe abathakatha ngabo ngiqalekisa short boy ngiyabaqalekisa ngibabamba ngentsebende ngiyabarola ngibalahlelo kalasha ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. Ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha otikolosha abanentshebende ngiyabarola thumela ingilosi yakhe namandla Nkosi thumela ingilosi yakho yezulu izobashisa otikoloshe izobashisa imkhovu izoyishisa insene ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha izoshisa inyoka izoshisa ikhova ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha izoshisa imfudu ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu thumela ingilosi yakhe namandla baba ingene umuzi wenyanga umuzi nomuzi onotikoloshe nenyoka ishise iqothule ngisho babotikoloshe abahlala ezindlini ezingaphansi komhlaba emgudwini okuthiwa Nkosi Jesu abantu bakho bangeniswa kuleyo mgudu behamba ngezisu beyokhuluma nalabo botikoloshe kuthiwa labo tikoloshe banenzipho ezinde kuthiwa banenzipho ezinde kuthiwa baphuma lapha abantu bakaNkulunkulu sebegxaza igazi labo tikoloshe bebahwebha bebadweba bethi babafaka imithi bethi imithi yabo ila inziphene ezinde baphuma abantu bakaNkulunkulu sebemdwayidwa sebegxaza igazi ngithi ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha ngithi lo mgodo abahleli kuwo labo tikoloshe ngithi awubagqibe ngithi awuwele phezu kwabo ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha igama lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha likhulu kunamagama onke alikho igama elifana nalo yile lisivikelo yile liyihawu yile sinqoba ngalo siyanqoba manje izindumba siyakhahlela yonke indumba manje silayitha amalanga basezulwini impondo nezigubhu
impondo nezigubhu siyaphuphisa, sikhafula umlilo ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Usiphila amandla baba. Usiphila amandla Jesu. Wathi ngokukholwa kwethu okuncane, wathi siyosusa intaba, wathi siyophonseka olwandle. Siyakholwa baba, siyakwethemba. Njoba ushilo baba ezwini lakho, wathi wasidala saba umfanekiso wakho. Siwuwe uqobo baba. Haleluya. Siwuwe uqobo Jesu, siwuwe uqobo baba. Ubani ongamelana nathi uma simi ngakuwe? Siwuwe uqobo baba. Ingakho nje baba sikhahlela konke ngoba siwuwe uqobo. uNkulunkulu wethu onamandla, zonke ingcabo eyigcatshwe ogobela emzimbeni yabo, eyigcatshwe izangoma emzimbeni yabo, eyigcatshwe izinyanga emzimbeni yabo, eyigcatshwe abaprofiti bamanga emzimbeni yabo, ngiyayiphuphisa lezo zingcabo. Ngoba lezo ngcabo yizo lezi ezibalumayo benza okubi, ezokuthakatha. Baba wethu onamandla wonke, wena umdalile umuntu wamenza umfanekiso wakho. Umuntu akadinga ukusizwa ngoba unguwena uqobo. Ubani ongasiza wena? Ubani ongancedisa wena? Akekho emhlabeni ongancedisa. Umuntu akadinga isizo lomunye umuntu. Umuntu udinga usizo lwakho kuphela baba. Umuntu udinga usizo lwakho kuphela Jesu Kristu waseNazaretha. Umuntu udinga usizo lwakho kuphela ndodana kaNkulunkulu ephezonke. Uwe wedwa okwazi ukusiza lo muntu ngoba lo muntu ngumfanekiso wakho. Uwe wedwa okwazi ukusiza lo muntu ngoba lo muntu nguwe uqobo. Akekho ongakusiza. Akekho ongakusiza. Akekho ongakusiza. Bahawukele baba. Bahawukele uhambele kuba uthumela ingilosi yakho. Ichithe iyale ngisho emkhathini labelanda khona amandla obumnyama, ngisho enhlizweni yolwandle labehlala khona, behleli noSathane ebafundisa yonke imikhuba. Siyashisa ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Thumela ingilosi yakho baba enamandla, ngisho endaweni baba zaphesheya, emazweni agagadekile okuthiwa kuhlala amadoda nabafazi abayizikhondla abathunywa lapha eSouth Africa bezothatha amabhizinisi, bezofaka ingane kuba baba ingane zibhema inyawuphe, bezofebisa ingane ukuthi ingane zingalali ubusuku nemini ziphuza utshwala, bezovala izikole ukuthi ingane zingafundi, zingabi nekusasa elihle. Leyo moya ezofaka inhlupheko eSouth Africa ukuthi abantu noma benemali ngayibona imali ukuthi yenzani. Leyo moya ezoqeda ngisho imishado, abantu bayadivorce eSouth Africa ngenxa yalo moya ephuma emazweni aphesheya asegudle ulwandle. Siyayikhuza lo moya, ingaweli. Thumela ingilosi yakho baba ivimbe emaPorter Gate. Thumela ingilosi yakho baba ivimbe ema-airport, ivimbe bangeze eSouth Africa, ivimbe bangeze eSouth Africa. Thumela ingilosi yakho yengishe eParlamente. Okutshiwo eParlamente Nkosi kunethempeli, ithempeli ledimoni elikhulu uBelzebuli lakhe phansi komhlaba waseParlamente. Ingakho belwa, ingakho benza yonke lemkhuba, ingakho bethatha nemali zabantu, bentshontsha nemali zabantu, benika amathenda, abantu befuna imali bebabhadalisa imali babebanike amathenda. Namhlanje umsebenzi waseSouth Africa uyathengwa ngenxa yaleli dimoni elakhe phansi eParlamente. Namhlanje abantu baseParlamente mabenikeza abantu imisebenzi, kufanele abantu bakaNkulunkulu bakhiphe imali, bathathe iqalekiso eParlamente, bathathe iqalekiso, bahlukumeza uluntu lukaNkulunkulu. Namhlanje mabebanika imisebenzi kufanele babhadale imali, bathengisa ngomsebenzi, kodwa uNkulunkulu uthe umuntu umfanekiso wakhe. Siyakhuleka Jesu, yonke lo moya thumela ingilosi iye phansi enhlizweni yaseParlamente, ifike ilibulale leli dimoni, ilishise leli dimoni, ilishise lenyoka endala uDraco ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Izwe lakithi, umhlaba wakithi South Africa baba, South Africa Nkosi, siyayikhulekela, siyithandazela. Ayisekho injabulo, ayisekho intokomalo, akusekho ukuthula. Amabhizinisi awile, bayakhala abantu bakho. Haleluya. Bayakhala abantu bakho.
bawela amabhizinisi baneyikweletu abangazi ukuthi bazoyikhokha kanjani ngoba amabhizinisi abawile, badlelwa izindlu, badlelwa iy'moto zabo. Ngiyakhuleka Baba, ngiyakhuleka Jesu. Wena Baba onobubele, wena onesihe nesihawu, wena onethando lembethe njengengubo. Ngiyakhuleka, ngiyakhuleka Nkosi, ngiyathandaza. Ngiyathandaza iy'nkakhaya zenyanga zakithi zivula ukhakhayi, iy'nyanga zakithi ukhiphele imithi abayigcabe enkakhayini okuyiyona eyenza ukuthi badlale ngabantu bakho. Vula Nkosi, vula Jesu, awuhlulwa yilutho. Wena Baba uyanqoba, wabonakala Baba, unqobe eGolgotha Nkosi. Wabonakala unqobe eCalvary, wabonakala unqobe uba yiliqhawe. Haleluya. Wabonakala unqoba nasethuneni Baba, kwehla ingilosi yaginqitshe wavuka. Nazi inyanga zikhonzisa abantu bakho abalele, zikhonzisa abantu bakho abafile, kodwa wena wafa wavuka, utshengisa ukuthi wonke umhlaba mawuze kuwe uzokhonza wena, wena wafa wavuka. Siyakhuleka Baba, siyathandaza banabo abantu bakho egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Amen.